Hey, ubongekile lonke niphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Isilomo sokhozi FM uKhathide Tjhatha-Ngobe kuthiwa simiselwe ukuqhulula abalandeli baso ngenhlamba ezinkundleni zokuxhumana njengoba sekuphela amasonto amabili singazwakali emoyeni. uTjhatha osakaza uhlelo lwasekuseni isidlo sasekuseni noSigiya Ngengoma ugcina ukuzwakala emoyeni ngoLwesine olwedlule. Emumva kwalokho wabe senyamalala emoyeni kangoba ubengekho kwisidlo sasekuseni nakuSigiya Ngengoma ngesonto eledlule. Nozakwabo abasakaza nabo lezi zinhlelo okunguNongcebo Mackenzie noZimiphi Zimdolabiyela abakaze bathi vu ngokuthi uTjhatha ukuphi. Ethintwa uTjhatha uthe ngeke aphawule ngalolu daba. Umthombo ongaphakathi uthe uTjhatha umiselwe ukuthi waphendula kabi abalaleli bokhozi FM ezinkundleni zokuxhumana ababembuza ngokungadlalwa kwengoma yonyaka ekubeni engagunyaziwe ukukhulumela umsakazi. Izikhulu zalomsakazi kazikuthandanga lokho ngoba kwakufanele yena ayalela abalaleli ezikhulwini zalomsakazi ngoba yizo ezigunyaziwe, kusho umthombo. Ezinye izimpendulo zakaTjhatha bezihamba kanje: udoti owenziwa yithi ungasidakelwa bhuti, akufihliwe ukuthi ubani omise i-top 10, musani kusinyela. Ucabanga ukuthi umsakazo lapho kusekhaya konyoko wena, umuntu uvele axoshwe uthufi nje lobokushoyo. Abasangene phela abaphathi bomsakazi njengawe njengoba ikhanda lakho ligcwele indle nje, bekuphendula uTjhatha nangesikhathi esebuzwa nangokuchema nokhuzani. Ongumkhulumeli osabambile we-SABC okuyinkampani uKhozi FM olungaphansi kwayo, uMoni Sopela ukuqinisekisile ukuthi uTjhatha usamile emoyeni, kodwa i-SABC ngeke idalule imininingwane mayelana nalokhu kuphetha uMoni. Exinwa ngemibuzo ukuthi ngabe uTjhatha umisiwe noma uhlabe ikhefu, uMoni ubhoke ngolaka wathi akavumelekile ukudalula izindaba ezingaphakathi komsakazo wabo nondaba zabantu wakwa-SABC. Kuvela lezi zindaba njengesonto eledlule elinye iphephandaba lesiNgisi libhale udaba lapho belugxeka khona uTjhatha ngokuphendula abalandeli bakhe ngamagama alumelayo ezinkundleni zokuxhumana futhi lize lacaphuna ezinye zazo. Ephendula leli phephandaba uMoni wathi sebeyazi ngalezo zikhalo futhi izikhulu zomsakazo ziyaphenya ngazo. Bekungekhona uqala uTjhatha esolwa ngokubhala into engehli kahle kubantu. Uke wacasukela abantu besifazane ngesikhathi egxeka ozakwabo babegqoke izimpahla ezaziveza amathanga. Abaphathi bokhozi bathi kazikho izinyathelo abazosithatha ngoba wayengekho emoyeni.